Don't know why I didn't come. Left you by in the house of fun. Don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. When I saw the break of day, wish that I could fly away. Instead of kneeling in the sand, catching teardrops in my hand. My heart is drenched in wine. You'll be on my mind forever. Out across the endless sea, I would die in ecstasy. But I'll be a bag of bones, driving down the road alone. My heart is drenched in wine. You'll be on my mind forever. Something has to make you run. Don't know why I didn't come. Feel as empty as a drum. Don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. Wow. Izandla ishayo mina ngedwa kule studio kodwa ngiyazi ukuthi bakhona abase la bekhona besilalele bayishaya nabo izandla. Welcome sis. Sawubona. Sakwamukela. Cela uzethule nje bakuzwe bakazi ukuthi bayazi ngempela asidlali tape la sidlala wena. Oh yes. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukusondela kancane mase ukhuluma nazi ya. Igama lami nguNomalanga Hlubi from Pietermaritzburg. Wena wathi kwaNdongozibovu. Yes, ikhona. Saxolisa for the things that we've heard about Pietermaritzburg, but yeah, kuyaphileka siyaphila, we're still on with music. Yes. Yeah. Ngoma oqale ngayo ithini? Ingoma le i-cover version ka Nora Jones ethi Don't Know Why. Okay. Manje sengayiona ngayenze yami. Hayi umphucile ngempela. Okay, ngicela mina namhlanje ngifuna singaxoxa kakhulu, ngifuna singene emculweni. Oh, okay. Siphenye nje ingoma. Yes, hayi ngiyabonga. You came into my life, you turned it all around. Now I have everlasting joy. You came into my life, you turned it all around. Now I have everlasting joy. You touch my dear heart, you'll never go wrong. You are mine forevermore.
touch my dear heart. You'll never go. You are mine forevermore. You touch my dear heart. You'll never leave me. You are mine forevermore. You touch my dear heart. We'll never grow apart. You are mine forevermore. Ooh, ooh. Nomalanga Hlubi, we understand namhlanje all the way from Pietermaritzburg. Sengizosho njalo manje. Lesiphuma kuyona 18. You came into my life. You came into my life. Yes. Ama-album akhona mangaki? Awu-3 kahle kahle. Kodwa futhi ngingasho ngisi awu-4 ngoba there is another album that I did with another band called Innovations where ngacula khona ingoma eziwu-4 kuleyo album. Okay. Yeah. Okay. And ayatholakala noma ngokuhamba kwesikhathi sizowacela sinikeze inamba mesiwafuna. Kodwa nje okuningi ku-online manje yabona nje basekwaba kanje kuwona wonke ama-digital platforms bazowathola music wami. Okay. Yeah. Oh, I was searching for. Download about Apple Music. Oh yeah. It's sold there online. Yeah. Ikuphi la useke wadlala khona la uthi kwakuyi-highlight le kuwena? Yo, a lot of places, starting from Meet Madame Jazz Festival, Ugu Jazz, Hazemir Jazz Festival. Kodwa yazi kuthini after i-lockdown, we've just had an event, a center, where myself and the band, we actually enjoyed ourselves there. I don't know whether it's because bese kube ne break eningi singaperform. I don't know. But nje ngajabula kakhulu to be there and people really enjoyed my music. I don't know whether kwagcwele abantu be-jazz, people who understand i-jazz. Yeah. That is why mhlambe kwagcina nje sekumnandi uzizwa ukuthi I'm home, I'm doing what I like with the people who are enjoying what I'm doing. Yeah. Okunye ngikwazi ngawo kakhulu kuyonke leminyaka embalo ngikwazi ukuthi usondele kakhulu ama jazz club as an artist. Kuyimanje kune message esingenile nje la. Wow. Oh no. Yeah. Oh, that's perfect. That's great. Kwenziwa yini usondelayo nawo la? That's where I grew up from. I don't want to lie. When I first met uBaba Gumede, uBongani Gumede, beqala ukungibona benobaba uDithingwe, second I was still young by then. Mdala manje. Second baba uDithingwe, you know. Bengithatha bengisa kona wonke ama jazz clubs. Ngingazi nje nami sanda qala ucula with the band. Ngiyabona wonke ama jazz clubs are different. La eThekwini kakhulukazi, koMasho esinqawini Ndengezi Chesterville ayikakhulu ke futhi Chesterville naseLamonti nakoMlazi iTheku nje eThekwini ngiyaziwa. I don't want to lie. From way back kusaphila uBaba uBongani Gumede namanje kuba khona uStitch Gumede noBaba uDT noMandla Mdletshe bonke abantu bangifakile la eThekwini kakhulu. Yes, a lot of people. Yeah. Okay. So uqale nini into ekucula nje ke? Ukucula lokhu kwe-jazz noma ukucula nje. Asiqale ngokwe-jazz ehlahlaka. Ngoba ngiyazi okunye. Ngicela siqale ngokwe-jazz. Bengithi ngizosho. To be on big stages, I started in 2002 kwakune Standard Bank Jazz Festival in Maritzburg. Okay. Kwakhona noBrahu namanye amaculu noBaqopi bako Richmond bekhona nabo kuzonandisa and stuff like that in the show. And kwaqhubeka ke up to now. Okay. Ngake ngayeka emsebenzini mina I'm a teacher by profession ngeke ngifihle lokho ngoba ngicabanga ukuthi music wami is going to grow. Okay. My music kwangenzeka ngaleli ndlela engangibona ngayi washeshe emva kwalokho kwase slower down ngaye ngathi let me focus on music ngabona ukuthi akungisebenzele as a jazz artist. Ngathi ngithatha amaphepha I went into it. Ngovele sengimdala manje sengizoretire and uma uNkulunkulu esangcinile I'll have more time to focus on my music. Yeah. Alright, sicela ukuzingoma sobe sixoxa futhi. Yeah.
ngicula ingoma zothando manje khona la sengadlula khona. Skhathe eside ngihleli nawe awuzange ungidumaze uhlala nginawe sando sami akekho njengawe noma bengathi nabanye wena ungowami njalo sofasilahlane sando sami akekho njengawe uhlala useduze nami njalo ungiduduza kuhlala nginawe njalo njalo akekho njengawe uhlala useduze nami njalo ungiduduza uhlala nginawe njalo njalo asoze ngiulahle ngizohlala nawe sonke isikhathi ngizohlala nawe asoze ngiulahle ngizohlala nawe sonke isikhathi ngizohlala nawe asoze ngiulahle uhlala useduze nami njalo ungiduduza uhlala nginawe njalo njalo asoze ngiulahle uhlala useduze nami njalo ungiduduza uhlala nginawe njalo asoze ngiulahle ngizohlala nawe sonke isikhathi ngizohlala nawe asoze ngiulahle ngizohlala nawe sonke isikhathi ngizohlala nawe asoze ngiulahle. Take it away my son. Ngizohlala nawe sonke isikhathi ngizohlala nawe asoze ngiulahle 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 ngizohlala nawe sonke isikhathi ngizohlala nawe asoze ngiulahle. Wow. In my way, so you know that I got it. I wish I could ride with you and tell you my story, so you know that I won't misbehave. I can feel your love falling. Your skin is so cold. It's getting dark. I can see your love fade. Oh honey, I feel like I'm dreaming, sleepwalking in this mist of confusion. Oh, sleepwalking in this mist of confusion. When I'm falling, yeah, you're rising. It's not my place to turn. When you're falling and I'm rising, I know what you do. Baby, I know when you're about to cry, suddenly you're about to live and be on your way to my wife.
Mr. T. Shays, Tyson. Alright, 28 after 11 is loMzansi kulona njengamanje senze umntaza khohle ukuthi kuphi seradweni la si live sidlala umculo. Wasinikeza yini? Oh, okay, let me just do a cover. Alright. I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, come on, oh, come on, let's get it on, sugar, yeah. We are all sensitive people, we say so much to give, oh, giving yourself to me can never be wrong, oh baby, yeah, ooh, so like, I ain't gonna worry, I ain't gonna push, no push you back, ooh, I'm just asking you right now to get it on with me, no baby, yeah, so come on, come on, come on, come on, come on baby, stop beating around the bush, yeah, I wanna get it on, let's get it on baby, let's get it on, let's get it on. Wow. Wow. Asibuyisele zakudala ke manje ngempela. Ngicela usondele sisi before siqhubeke nawe la sithi khona Isikompilo sidlala live. Ngikunoticile ke yonke lemiya sengiyaveza ukuthi ngiyakwazi manje ukuthi njalo uma udlala ama artists yawa support especially lawa aseyingane. And abantu abaningi abafuni stage bese bengenile. Kodwa wena uhlukile indaba. I'm so glad ukuthi you touched on that ngoba bengithi ngizokhuluma ngayo leyo nto. It's my pleasure to see them growing up, to see them pursuing their talents, to see them benza nje lokho uNkulunkulu akuphe abaphe kona ngoba mina I failed. Ukufaila kwami kona ungenze ngaba ne strength sokuthi abanye abantu abasemva kwami ngibabambe ngibabeke to the right place. Ingane vele ngiyayibiza. That's how I discovered uTyson. That's how I discovered uAngel Mazibuko. Uswakaze ngimbale ngoba umntana amaqala ukucula phambi kwami. Yeah. Ngiyambala kodwa naye. She's another ngizothini into encourage unginike pressure yokuthi ngikwazi ukusiza abanye abantwana ngoba naye ugood ku music, uyawuthanda music noma efunda kodwa music bonke bayafunda but bayawuthanda music. Mhlambe ngeke sazi Mr. Mpolompolo ngelinye ilanga lezi ngane zogcina zama artist angempela. Let us give them ama opportunities ukuthi ba perform babonakala baqashwe nama departments. Akujwayelekile lo kwenza. Ngoba iartist laziwa njengomuntu one-ego nje yokuthi istage sami mini superstar nina ngisupporteni kuphela. Kubanikeza ichance akujwayelekile. Ngiyabanika kakhulu. How angithi even ngangilauncha my album I called you Mpolompolo nazo ngisupport. I really appreciated that. Nomandi Sasish, I'm talking about people bala eThekwini abeza eMaritsburg. Anginayo naleyo nto ngiyafisa ufani Dick owala eThekwini eMlazi ngiyasebenza naye kakhulu khona basunayo vele empangeni ngabatshela ngathi kusho ukuthi sofika sobabili nofana noma ubani nje ngiyamsupporta. Yeah. I'm old manje mina. I want to leave a legacy. Angikwazi kuba noma futhi ke kodwa ngikaze ngibe nawo vele from way back. Okay. Bathetha ngegama lami
bahleli ngegama lam bayathetha bathetha ngenhloni zami bahleli ngegama lam bayathetha bazintoni bahamba lapha kude bothetha kude kuse bazintoni ndimhle ndiyintombi enesidima ndihambela phezulu ndimhle ndiyintombi enesidima ndihambela phezulu ndimhle ndiyintombi enesidima ndihambela phezulu bazintoni ohaya ngedukhala bothetha kude kuse bayathetha ndihambela phezulu ndimhle ndiyintombi enesidima ndihambela phezulu ndimhle ndiyintombi enesidima ndihambela phezulu bazintoni ohaya ngedukhala bothetha kude kuse bazintoni. Thank you, Bagiti. This is not my song. It's another cover version. It's a song I know Fundo Kaluva, an artist that I like so much. Thank you. Lizzy akukho ntombi ngithanda njengawe kuthanga izulu mangicabanga ngawe uyabuya nini sandwa sam Lizzy akukho ntombi engithandayo kuthanga izulu mangicabanga ngawe uyabuya nini sandwa sam ngicabanga ibhasi ngicabanga iteksi ngicabanga isimota sithatha kancane malayika bengizokhwela ibhanoyi uyabuya nini sandwa sam ngicabanga ibhasi ngicabanga iteksi ngicabanga isimota sithatha kancane malayika bengizokhwela ibhanoyi uyabuya nini sandwa sam
mengitsana njengawe Kutangi Zulu mangitama ngawe Uyabu yanini Sando sam Lizzy Ago konda mengitsana njengawe Kutangi Zulu mangitama ngawe Uyabu yanini Sando sam Say uyabu yanini Sando sam Ganu yabu yanini Sando sam Say uyabu yanini Sando sami Wow. Sikulanda loMzansi live session nosis Nomalanga hamsana Tyson ushaya amapiano amnandi kakhulu. Amapiano ngempela ke lawa. Yeah. Oh, true. Kumalalo ngempela ipiano. Othi ngithathe imiyalezo la siyilalela nje. Thank you. Njengamanje uwodwa imiyalezo ngingake mthathe ngisayibonile. Ungangithumela imiyalezo ku WhatsApp 06382084448. Nengcinga ukuthi ngizoyithatha nje kuyimanje. Ngizwe ukuthi abantu bathini. Alright. Ngicela ugqoke ama-headphone ukuze uma iphumele ngoba phela I'm sure bazokhuluma nawe labantu. Ngoba bakhuluma ngawe manje. Niswakala. Laika Nakupenda malaika Malaika Nakupenda malaika Ingekuwa amarwe Ingekuwa wanchuku Nashindwa na manisi nawe Ingekuwa malaika Nashindwa na manisi nawe Ingekuwa malaika Malaika Nakupenda malaika Malaika Nakupenda malaika Ingekuwa malwe Ingekuwa wanchuku Nashindwa na manisi nawe Ingekuwa malaika Nashindwa na manisi nawe Ingekuwa malaika Pesa zasumbua roho yangu Pesa zasumbua roho yangu Mimi mfanyeje kijana wenzinyo Nashindwa manisi nawe Ingekuwa malaika Nashindwa na manisi nawe Ingekuwa malaika hey.
Okay, sekhona isikhathi ngimini. Uzoba right. When you smile, I can see you were born for me, and for me, if you know what I mean. Oh, baby, let me love you. Oh, baby, let me hold you. When you smile, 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 smile. When you smile, I can see you and me and you. There is love in your eyes when you smile. I'm gonna suck it to you. I'm gonna rock it to you. Every time, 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 time. La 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 la. La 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 la. La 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 la. When you smile, I can see you were born for me, and for me, if you know what I mean. Oh, baby, let me hold you. Oh, baby, let me love you. When you smile, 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 smile. When you smile, I can see you and me and you. There is love in your eyes when you smile. I'm gonna rock it to you. I'm gonna suck it to you. When you smile, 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 smile. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 Wow. I guess i-jazz yangempela. I-jazz. Sibonga kakhulu kuSisi Nomalanga Hlubi, uTyson, Shezi, necrew yami le K2S ngihamba ucheck-a ke the whole performance esiyishuthi namhlanje esimweni se-YouTube uzokwazi ukuthi ithole isikhathi esingiphelele ngapha khona elokugcina on your site lokuvalelisa asivalisa ngokukhuluma bese siyadlala ke. Oh, yeah. Sibonge kakhulu baba Mpolompolo necrew yakho lana. Sibonge kakhulu nakubaphathi bomsakazi ukuthi nisivumele size la. Siyabonga futhi nakumphakathi waseThekwini ukuthi nisilalele. Thank you very much. Siyabonga.
Webolomanelami ubaba kasangithandi uthanda ingane encane ohamba bolomane Webolomanelami ubaba kasangithandi uthanda ingane encane ohamba bolomane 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 Webolomanelami ubaba kasangithandi uthanda ingane encane ohamba bolomane Webolomanelami ubaba kasangithandi uthanda ingane encane ohamba bolomane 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 Thank you. Thank you. Sweet. It ends here. Yeah. Izwi loMzansi, yizwi umehluko.